Sounds of Tank with Can't Let It Show. 17 minutes after 2 o'clock on Vu FM. It's your adult radio for the young at heart. Connecting to you live from KwaZulu-Natal. It's the province of choice and, of course, the province of entertainment and fun and all things nice. But as of lately, things have not been that way for the province. A huge concern ngezinto that are happening in the province, and enye ke izinto ke seyivelile is the emergence of gangs in schools and in communities as well. And into ke sithe thina sike sibheke sizame ukukhuluma ngayo sizwe from one of the members who are involved uthi yena ke uthini ngalolu daba. So ukhona ke nathi la namhlanje sizomamukela. Sawubona mfethu. Kunjani? Ngiyaphila. Awu ekseni kanje ususe emsindweni. Ya manje usizo la kodwa manje ngizama ukuphela nakhona manje lokuzwakala futhi. Sekungconywana mfethu sekungconywana. Right God? Ngi-right ngizwile kuthiwa uproducer wami la lokho engixwayisa ethi nje uzongithatha ungibhekisele ngithi mina ungeke azayenze leyo nto kumina. No, ngifuna ukukhuluma kanjani khuluma ngani. Hayi cha ngeke uzuyenze leyo nto kumina. Khuluma. Alright, so mfethu ngiyazi ukuthi sekuvelile kaningana ukuthi ukhona iqembu ekuthiwa ama-West, abanye bathi wawa West. Yini leyo nto? Awungitshele ngayo. No, lana sihamba lapho. Asitheleli. Uma sisebenza begazi lahlekana. So manje sila begazi. Silo today. Ngokuthi thina siphilele ukuthi thina siyanquma, siyabulala. Ngoba sila sisebenza kangegazi. So nje sitheleli. So manje njengoba kuthiwa West, it's a group. Yangizwa ngithi? Kuzwa kahle mfethu. Yes, igroup le engaphetheleli esila nje negazi. Ukuthi suka afike kanjani ukuze kwenzeke kona. Cabanga ukuthi ngizvala lapho. Okay, ngiyakuzwa. Manje ungichazele indaba nidinga igazi. What is indaba libalekile igazi kunini? Lo mbuzo ngizokuphendula sizokhuluma manje. Answer khona kodwa nje ngithile ngithethe ukuthi sina zonke inombolo esiyidalayo nje sethu sidala nje ekuthenini hamba ngegazi siyabulala abona manje nginamanje nje kwabulala ugeneral wethu nje wabulala ugeneral nje ayikho into abayenzima kuleka Mawuthi ayikho into abayenzile uchaza ukuthini? Senjalo ukuthi ugeneral nje kumshayile namanje kusazoba khona umuntu futhi ngoba into engeziphela. Nibangaki mhlawumbe mawucabanga mani nonke maniphelele? Ngizwa ngithi mawucabanga nibangaki mani nonke maniphelele? Hayi ngicabanga ukuthi sibangaki ngizokutshela nje mina ukuthi siyaxhumana thina. Shuthi la kuma 500 600. Yeah, because sekuthumasi lo semshona ukuthi kwinani esinalo imali lenombolo thizeni ngakhuluma nenombolo yazi. Yabo kodwa imali lenombolo ethize njengoba ngitshela ukuthi silandela umthetho othize lo mthetho lo umthetho uhamba nenombolo umthetho othi nanoma yini mina ngavuka ngisebenza ngale ndlela engitshela ngayo noma ngiyakho mhlawumbe nakubunze nawo. Okay, asiqale sikhulume ngawe kancane ukuthi wena ngifuna igama lakho ungangitshela igama lakho but ekhaya usuke ekhaya linjani? No. Ngisakhumbula ukuthi ufike uzale bese uyakhula khulisa umzali bese uyakhula bese impilweni ozobe soyiphila wena bese uyabona ukuthi uphila kanjani. Ifuna kanjani ngithetha abazali noma wachuza ukuthi wena mhlawumbe ufuna ukuphila kanjani after.
Okay, awukakangiphendule wena imag ngifuna sihambisane mina nawe. Ngifuna ungichazele ukuthi wena ukhule kanjani, ukhule ekhaya usonto kakhona umama nobaba kanjalo kanjalo. Yes. Two abazali khula right, upbringing yami was right, then it shows like isolate impilo yami shithe nje lapho. Yashintshiswa yini le yakwenza ukuthi uthathe lesinqumo sokuthi uzongene kule mpilo ephilayo? Ngicela ukuvala lo ngicela ukuvala lapho ngoba manje ngizochazisa okunye. Ngiyafuna ukwazi ngoba ngiyenzela ukuthi mhlambe njengabazali khona la thina singanaki khona okuphoqa ukuthi ingane igcine singena kule mpilo leyo ikhethayo. So ingakho ngifuna ukwazi ngoba ngifuna ukwazi ukuthi indaba ukhethe lempilo eningi kanje ama options ubungaba mhlawumbe umdlali webhola, ubungaba umuntu oyaphesheya, usebenza ubodokotela. Mama ngithi uyasebenza lapho khona. Yebo. Yes, sebenza lapho futhi. Akona umbuzo lami lokho angakafiki ekutheni nenzani. Ngibuza wena siqu sakho ukuthi yindaba ukhethe lempilo. Ubungaba inoma yini? Uyazwakala ukuthi umuntu mhlawumbe owaye ne future enekusasa eliqhakazile waye ukhethe lempilo. Lo siqala amakhulu iqala la mansakhula bese ngithathe kabe ngikanga engapheli boso adelekele so bedanyana bese ke iqala lapho ke izitokene. So wahlukumezeke ejele. Nalo ngabe lahliziyo yabona ngabe lahliziyo sekhona igama layo. Okay, so uma ngafika umuntu ethi uyakuthanda manje akunika uthando ngeke uzokusize lokho. Bethu ngithanda umuntu efazane. Umuntu nje ngishabe kuthi ubaba wakho afike akunika uthando akuthathe akise mhlambe egoli akuhlalise hotel anihlale nibonde nidlo ice cream nenze lezo zinto cha ubona singesasiza leyo nto. So ngicela umuntu lonto leyo. Bethi mina ngishintshale impilo ngoba manje lo muntu wazanginika imali zokuthi ngisebenza ngemali. Uyona nto leyo ngisebenza ngayo nje. Size la esisebenza ngayo. Ngila nemali, usuke nemali, fanele sisebenze njengoba bengichazela sikhanye sanda ngokubuza ukuthi sisebenza kanjani. Ubesho yalo muntu lo thanda ngoba mhlawumbe ufuna ukushintshisa indlela yokuphila. Futhi kakhulu manje. Indlela ezoshintsha ngayo ukuthi bamlandele uGeneral. Yona indlela esizoshintsha ngayo ukuthi silandele naso uGeneral. Nanoma yini bese sisebenza nje fashion. So when ufuna ukuba general nawe? Angisho ukuthi ufuna ngoba umshayeli kumele kube khona umuntu ngoba letho lifanele siqhubeke kahle kahle into lekhaya. Okay. Inayo le noma ishala kodwa izoshaya ngami sizofuthi uvuke futhi khululeka. Okay, manje nitholani ngalento? Tholani. Yeah, utholani ngalento yini ekunika leyo nto ukuthi lokho uqhubeka uyenze lokho ubulala abantu yini ekujabulisayo uyajabula mhlambe khona into eyisilwana nayo ehamba nemithi kwenzakalani kuwena? Ayisifika imibuzo yakho yenza ukuthi khulu masabona. Mfethu yabonje ngibuza Yes. Yabo ngoba ngikubuza angikubuzi ngoba mhlambe ngizama ukuexpose noma kanjani ukuthi ngiyazi ukuthi phakathi njengoba uthi unembeza ukukhona akwazi ukuthi awukho so ngizama ukuthola ukuthi yini le kwenza ukuthi wenze ngoba kuwena. Ithumi i-answer yakho. I-answer kumele ngitshele ngithini yakho. Cela ungipha manje ngiyacela ngoba ngifuna ukwazi ukuthi yini le kuphusha ukuthi yenze lento ngoba ngeke kube ukuthi kumnandi kweni masubona idumbu lele phansi ubona igazi ubona imndeni ikhala wazi ukuthi wena ubona abantu mhlambe yabo njengoba nawe uthi uyasebenza uhambisa ukudla ekhaya mase khona omunye umuntu ekhaya eselikhaya seluwile all together kuthiwa ingoba kushone lo muntu mangabe ubufuna leyo phone ke mhlawumbe ubungayithathi phone uhambe nayo indaba kufanele nibulale ile phathi ngizama uyithola indaba kufanele kube khona ofayo. Umthetho sajoyina thina lo umthetho sajoyina esebenza phezulu kwawo ukuthi every time we day night we have to ahambe ngenyawo futhi mina
hambi ke nyanga omhlanga nami hamba emgaqweni hayi mhlawumbe umuntu efunde uziyazi. Okay, bakhona ke nibaxolelayo mhlambe mawubona ukuthi okay lona ke siyamxolela ngesize simbulale noma nibulala zothi. Into edalela la noma yini mina enjoy ngitshela ukusebenza nomthetho umthetho wethu uthi manje mase ngipointile fanele ngishone khona siyosebenza kanjalo indawo engisebenza ngayo abe ngizothatha le phone ifunda bayifuna ngisebenza bayifuna phone mali encane phone ngingena bayifuna. Okay, usebenza ini wena mhlambe kuba abantu mhlambe abathiza bayikhulu mhlambe usebenza njengenkabi into kanjalo. Yonke leyo nto leyo masihlanganisa into eyodwa. Ngoba ngizodubula ngikwazi ngiyasudubula ngibulala ngizova kwena into endlini la into ngizofuna wena ngifuna. Niyadlwengula besifazane niyababulala niyibulala ingane? Hayi ngizongula amantombazane sinalento ngathi. Amantombazane lento ngathi athanda ngapha nangapha sendaba zomdlengula esikoleni indaba abafana abancane abangazi abangashelanga kubancane thina sisebenza intombazane obhekile abantu labo besizela ngabe imali angeva mthembu. Manje uthe ijele la kuhlukumeza yini la kuhlukumeza khathi usejele? Ejele sithama kumnandi qala nje kanjalo ejele kumnandi uyayenza into la ngaphandle esongena khona uyafika khona iyashintsha funde kho mama funde kho baba funde kho funde kho puta funde kho siswa so khona insizwa bakudlwengula nawe ejele so khona insizwa kwazi kwenza kanjalo nasebenza ngenombolo futhi shuthi wena odlwengulayo shuthi wena obadlwengula ejele no indaba yokudlwengula ihlukile mina ngi-36 sangeza ngithini 36 ngizongule eMarch ekuningi yabo yami lokho yaso 36 ayivumeli ukuthi ngihlalele la ngifakela wona. Okay, manje ukhona umuntu mhlambe oniphethe ongaphakathi ejele ngoba ngeke ngayizwa into enjalo ukuthi wani naniphethwe la. Everywhere. Ijele singabalazi iphapha. Okay, mangayona iWest kobani leli linye iqembu enilwa nalo ngoba kuthiwa khona iWest khona elinye. No, ngikwazi ukukhuluma ngabanye abantu bengivala futhi angifala. Likhona kodwa elinye. Nakho ngithi ngicela ukuvala ahlala ngikwazi ukuthi mina ngisacela abantu ukuhlala nawe ngeke ngikhulume nawe abazali basaphila. Yeah. Uyabathanda abazali bakho? Yeah, they know still some. Ayazi. Nabathanda problem ukuthi sazi umzali akasonto pectile. Umzali maseyekile. Umzali ufuna sakwazi ukubamba. Lesimo family mina kwami umzali nje. Siyasipitsana ibona ukuthi ayenze into abayifunayo ukuthi njeke lento le. Ngoba ngiyona la mengafa kuphela. Yazi ukuthi uNkulunkulu uyawazi ukusebenza phela komuntu ucabanga mhlambe ngawushintshe kodwa mhlambe uNkulunkulu usangakuthinta inhliziyo yakho ushintshe. Yeah, because you know as uNkulunkulu I think so as you said but so uyakholelwa kuNkulunkulu uyazi ukuthi uNkulunkulu khona uyazi ukuthi uNkulunkulu abothina bensangazi wethu sina barazi ibosha izo lethandaza kakhulu nabantu abafuna ehlezweni abantu abasonta esonta nabo la njengoba ngihambe nasonto batha ukuthandaza kusho ukuthi uthandaza uNkulunkulu okwesinye isikhathi ungathandaza uthandaze kodwa umuntu ongayena uNkulunkulu oyi opposite ngoba uNkulunkulu ngeke phela azayivume lento eniyenzayo ukubulala abantu yena muntu yena mthetheleli wethu lo yena mthetheleli wethu lo njengoba wafika mthetheleli nje yena uthethelela thina ke ikhona indlela ukuthi mhlambe ungiboneke mina sikuhlale sikhulume nawe ngiyathanda ngempela ukuhlala nawe ngikhulume nawe ngoba ngiyazi ukuthi akuwena lokhulumayo no ngithenge kwenze awuthandi no ngekwenze ngiyakuzwazi nawe ngihlala khona ngizokwazi okay kodwa ngiyakucela ke mfethu ukuthi mhlambe uke ucabangisise lento okubulala abantu ya imaki ingane unazo wena yazo 5 mangase kube khona umuntu obulala ingane zakho ngendlela wena obulala abantu ngathini ngikusho lo ngizakandi zami cha sithi awusekho wena ngithi ushila ugeneral akasekho nawe kuthi uyashona kusasa
iy'ngane zakho usezisele azizodwa usekho wena ngithi ngeke usakwazi ukuyi-protect, khona umuntu ozowenza exactly lento yenza ey'nganeni zakho, even lezi-ke ezamantombazane uma ngabe yikhona ezamantombazane ayihlukumeze exactly njengoba uhlukumeza. Yabo mengihamba Dumizulu mengihamba ngoDumizulu ngoba emva kwami wangitshela nje ukuthi sengiziphele zohamba mina ngishona emhlabathini sikhona ezami ngemuva ngomsebenza lo msebenzi kabuhlungu. Okay, omncane kunani nonke uneminyaka emingaki? Ngifuna ukuthola lokho, hayi wena, hayi iminyaka yakho. Omncane kunani nonke kuyi-West uneminyaka emingaki? 18. Khona bamkhombayo lapha eNanda bathi uneminyaka yo-9. Hayi ngoba ngimbazi kwamanje. Awukhona yena kodwa nje ngimbazi. Kwamanje akakwazi ukuthi enze exactly izinto ezenzayo. Kodwa yena uyenza naye. Wathi nje manje umshaya uzobona. Okay, okugcina umbuzo ogcina ngiphendule lo kuphela. Ikhona imithi enisebenzisayo na? Ekwazi ngabe khona. Khona inyanga nje ezihlalela ukunisebenza. Uyazi bafuna imali nje na. Njengoba bafuna imali yendlela abasebenza ngayo nami ngizokufanele ngibona ngashela imali. Bathi benza ingane zami ngemali evalweni ke nami ngizosebenza ukuthi ngenze ngokwenza lo ngithathe kubona. Ngiyakuzwa mfethu, noma into eyishoyo nje ngiphatha kabi ilimaza inhliziyo yami ngoba nje mangicabanga mina ngicabangela into ezinkulu, ngicabangela nenza into ezinkulu la eMzansi, kodwa nina niyicabangeli leyo nto, ucabanga ukufa. Ayikho into ozoyithola ngokufa. Mase ufile futhi ayikho into ozoyenza mase ufile. So sekuphelile ngawe, yabo. Sina sinifunela ukuthi nibe All right mfethu, okay. Ngiyabonga kodwa kakhulu isikhathi sakho. Salute. All right, ube nosuku oluhle mfethu, sibonga kakhulu isikhathi sakho The good day now, yeah. Thank you so much. Correct. All right. Yazwela nawe. Straight from the horse's mouth. I don't know what to say. Yeah. I think we need to take time to digest the lenkulumo. Ooh. Angazi nokuthi ngithini guys, I'm still shocked. Yeah, no, sizoyiqhubeza le I don't know what to say. Wangampela angazi nokuthi ngithini. Yeah, thank you guys for watching.